Great. Sibingelele. Namhlanje ke umhla ka-20 August 2026. No, siyayibona ma comrade i-respond from i-province. Sizokhuluma ke ngencwadi ephambi kwethu. Sizokhuluma ngencwadi ephambi kwethu. Yama dispute ngama region ukuthi bafethu ukuthi kufanele ke kulungiswe kanjani noma kulungiswe iphi. Uyabona nje okokuqala la kunama dispute khona kunezigebengu khona. Oqala nje lokho comrade kumele sikwazi as singamalungu omphakathi siphinde sibe ngamalunga eMK. Oqala lokho kumele sikwazi la kunama dispute khona kunobugebengu ama leaders alo region azigebengu ifuna ukushintshwa lo leader leyo zigebengu lezo siwabongela ama region angabanga nawo nama dispute noma mhlambe abe mabili ama dispute noma mhlambe abe mabili noma abe mathathu mhlambe singababongela labo bantu lapho. Kodwa ke siyakufisa ukuveza comrade ukuthi la kunama dispute khona adlula ku5 i-region nje nama dispute adlule ku5 kugcwele igebengu nje lapho umsholoza kufuna landelele kahle uyabo. So sibuye size kwi leadership ekade kuyiyona idile nama dispute beku wrong kwayisekuqaleni ukuthi ama dispute kudilwe nawo kwi-province bahlale bona bafunda incwadi bathatha isinqumo funda incwadi lento mina ngithi ngisuke ngiyithatha njenge proposal mawubhala iproposal ufuna uxhaswa uhambisa incwadi then bakufonele ukuthi awusondeleke sizozwa kabanzi ngoba incwadi angikholwa ukuthi kusho konke kodwa ngoba nawo ama leader izigebengu kwayilawa kwi-province zigebengu yabo zigebengu kwayila ama leader kwi-province. That is why lapha kwi-Herkwara region ufica kuthiwe kuzolungiswa emzimkhulu kuzolungiswa i-dispute eyodwa yaka Ward 17 whereby kune dispute kunobugebongo benzeka kwiward ekwagcina kuwine kuyona uZoleka the same Zoleka wafika kwasiroba kwa Ward 5 siyathola ukuthi I think uWard 20 lapha koZoleka uZoleka uyazazi wangena naye ngenkani ayilungiswanga lo dispute le la kule list angiyibona iKokstad khuluma ngoHerkwara region angiyibona iKokstad kule ncwadi ekuthiwa kuzolungiswa ama ward athis iKokstad nje sub region ayikho but kunobaba umjoli eKokstad okhala ekhala ngobhuti uBongani Msomi okuthiwa wafike wenza ubugebengu lapha ya kodwa ayikho la isethiwe. Ngeke ke sikhulume ngale ncwadi ngoba sebezithathile inqumo bezithatha bodwa ngobungani babo nangobugebengu babo. Into ezokwenzeka comrade ngiyacela into ezokwenzeka ngiyacela because siyeke ukuvotela iANC ngoba bayibolile seyibole kakhulu sakiyeka ke lana ka asifuni la kuMK ukuthi kuze kuqala into engicela ukuthi as umphakathi because these leaders they need to know ukuthi abanawo amandla bawanikwa ivoti lethu uyangithola bonke abantu abaseyikhundleni kuma political kuma political parties banikwe yithi mphakathi akufanele lokho sikhohlwe kufuze futhi ukutatazela kweANC uncenga njengamanje ukuthi ucelise iconchance noma ichance yokugcina kufuze ukutshela ukuthi umphakathi wona kushutho namandla they can do anything without ivoti lomphakathi ayingandidike lento esibhekene nayo lapha kwiMK njengamanje noma sibhekene nayo la kwiMK njengamanje siyayithanda iMK kodwa ngeke siyithandele ukuthi isixhaphaze uyangithola into kufanele yenzeke comrade ngikhuluma manje nomphakathi manje sishiye phansi indaba ama leader ngoba kushuthi angokhanda lumtshelo kwabo
angondlovu ayiphikiswa futhi awaboniseki futhi afuna kwenzeka ngendlela efunwa yiwona hayi ifunwa umphakathi kulungile ke zizoyimaka emthumeni ke mhla ka4 November ke into kufanele yenzeke comrade sasibonile ngithi ukuthi kwenzakaleni sesibonile futhi ukuthi lama dispute lawa o lama region lawa amanye ngoba ngizoveza enye nje imessage encane la umuntu ekhuluma khona ngelide ethile ethu lalisho ukuthi kusekhona yena ngeke izishintshwe ngeke kuze kuqalwe phansi kuvotwe because yena ufuna abantu azuma remonta ngizoyifaka leyo nto lapha ku Herigwara region ngizoyifaka lo message la because now we need to be clear naye umsholozi azi ukuthi singabantu masiyeke iNC besingayiyekeli kusiza ithutha ukuthi ngaphinde kwenzeke the very same thing. That is why I'm saying ukuba uPresident Jacob Zuma akadlali njengoba esho ngempela ukuthi asidlali la bekufuze idwe ngoba ama dispute kuthiwa amaningi nje be198 i-province yonke kushuthi njobe ngamaningi ubengakwazi ukuzidilela wona mhlambe azinike izinsuku ukuthi eHerigwara ngalolu suku sizobe uma kodwa benendaba labantu ngomphakathi because awukwazi ukuhlala nencwadi yami uthatha isinqumo ngayo ngoba incwadi ayibhali konke kade kwenzeka kwi-event noma kwi-meeting leyo yokukhethwa kweCouncil. That is why there is a need yokuthi sesifundile incwadi akuyiwe emphakathini kungabizwa istructure ngoba nasi istructure lesomphakathi sewadi singenza nabo ubuqopholo obuthile kubizwa umphakathi ubuzwe ukuthi are you guys happy yini ngalomuntu lo umi MK ngempela beyikhathalela umphakathi because we are tired ukuthi sitshela abantu bethi ngeke size sivote ntontoni bese kuthiwa hayi ngeke ngabantu ababili nje sekumele kwenzeke labo bantu ababili bayadingeka. Now I'm saying to you all comrade mhla ka4 November mina votela iCouncil enanilifuna kwiwadi yenu uvotela umkhonto and you must make sure ukuthi umkhonto uyawina kulo ward eneCouncil elifuna umphakathi. We also need to make sure ukuthi la sifunzwe khona iCouncil sathi noma sibhala sicela ukuthi akuzoxazulula inkinga yangaxazululwa ngalendlela umphakathi ofuna ngayo yaxazululwa ngalendlela efuna ama leader awu3 noma amabili emkhontweni wonke ovumphakathi ningalivoteli lelo candidate lelo asibulala umkhonto la asibulala umkhonto asubulala musanika ukucasha nithi kubula umkhonto whereby kunabantu abenza izinto ezenza ukuthi size sigcine sifika kulento kulesimo sikusona njengamanje uyangithola. So la kwiward la kurojwe khona noma umphakathi la ofakelwe khona umuntu ofunzwe khona umuntu ningamvoteli loyo muntu so that they going to know ukuthi asidlali la nathi somphakathi asidlali and asidlali ngempela asidlali ningamvoteli lo muntu ngiyanitshela ningamvoteli lo muntu loyo ukhona u2029 la kuzobe kuvotwa khona kuvotela uhulumeni national sizoyivotela MK lapha hayi ukuthi asiyithandi siyayilungisa and sizoyilungisa ngokuvota yabona njengamanje ipolitiki nje sesizoyilungisa ngokuvota manje and izolungiswa yithina mphakathi. So ibani la mphakathi I repeat myself ibani la umuntu enifunzwe yena wayesigxobeni ngoba ugebengu noma ngabe kuthiwa yipi region njengoba sinama region awu11 KwaZulu-Natal do not vote for loyo muntu loyo ningayivoteli MK uma nifunza umuntu mhla ka4 November ningamvoteli lo muntu loyo because uzonenzelani because lo muntu uyazi ukuthi vela nemfuni ukuze abe khona as i-candidate ingoba izikhulu noma abaholi bebephoqa ukuthi akugcine kuba uyena ngempela ozoyisigxobeni akayeke sigxobeni ngoba kusho ukuthi banawo amandla okumsesigxobeni sizobona ukuthi bazoba nawo yini amandla wokuthi akabe ikhansela nawo umhla ka24 nawo umhla ka4 sorry ziubekile nawo umhla ka24 ziubekile impela ziphekwe ezimbili isijingi impela ziphekwe ezimbili siyobona yiphi ezovuthwa sizobona amandla omphakathi sibona amandla leadership ukuthi obani abantu abanamandla la because akwazi ukuthi ningayiyeka umuntu
agijima asebenzele umphakathi ngalendlela ebese kumele ahamba ayosebenzela i-office nimshintshe lo muntu ngobugebengu ungashintshwa umphakathi ushintshwe yinina bese niphinde nibuye niphakathi nithi hayi lapha kudingeka ukuthi kufanele nje kukhulunywe nomphakathi kubuyiswane kuzosetshenziswana kufanele nina nibuye nizokhuluma nomphakathi ukuthi kwaxokozela kangaka la yini ngabe nina yini engekho happy la mphakathi noma uMC Sokolisa nje ozifunela umuntu amfunayo yana emphakathini aniye emphakathini nikhipha incwadi nithi nawo amawada azo attend ukuphinde ku revote kulungileke mhla ka 4 November sizobe sikhona mabe ngasidubulanga nje onazinga sizobe sikhona sengivala ngizwile futhi ukuthi lapha eHerigwara region amalido omkhonto wesizwe athi ngekaza awahambise amakhansela emakhosini twazo wahambise enkosini eyi1 nalokho sikubhekile siqaphile futhi so ngenzela ukunivusa ukuthi makuukuthi beniyiplana lento ukuthi nizoyenza ngempela niyekeni nihambise lamakhansela nithi akhethwa umphakathi niwahambise emakhosini wawo niyowa presenter phela nokwazisa ondaba ezithi ukuthi nawo amakhansela akhethwa umphakathi wakho ondaba ezithi anikwazi ukuthi nizothi nizoya enkosini eyi1 kodwa sikwazi ukukhuluma lokho njengento eseyenzekile ngoba sizwa engathi nithi nizokwenza so lento it's kind like manje ukuni-advise ukuthi mawukuthi benithi nizokwenza njalo yekani hambisani amakhansela ama-candidate emakhosini ayowazi yabo asidlali la mhlawumbe umsholozi wezisholo nje methi asidlala nina nizobona ngomhla ka4 ukuthi la sidlala asinalo uthando manje lwepolitiki lokuthi sizoyithanda noma seyisibhedela asisekho leso sikhathi leso asikho leso sikhathi shuthi phela sizohlala nje kanje ama graduate angasebenzi kungabe bikho umuntu osebenzayo kusebenza abantu bokufika babe beqhubizisa ezinkulu lapha ema office benza ama deal ngathi ngeke ngigembuleke ngathi ke ngeke sengivala ngithi mhla ka 4 November umiwadi yakho ukhansela candidate akhethwa umphakathi nivotele MK lo ward lo muntu lo enimthembe kangaka uzomsebenzela lapha kodwa candidate esesixobeni yakhethwa ileadership efana no baba uMpanza obhuti uMsomo ubongani ningamvoteli lo muntu mhla ka 4 ningamvoteli lo muntu mhla ka 4 loyo muntu ningamvoteli more especially Herigwara region because that is where I was born and raised asizukumela ukungcola sizokumela ukungcola njengoba umsholo esethi akadlali nje nizobona nake na ukuthi asidlali ke nathi lokwa ngempela ke emkhenge ke size siyeke kodwa sizonikhombisa ukuthi kuzokwenzeka okushiwo yithi asimeni ngevoti nje emphakathi